Emsakazweni uPhoze FM mfaka ndabandaba usuthelekile usungaphakathi asikhuleke kuwo. Ngiyakhuleka esilweni samabandla, ngiyakhuleka kongangezwe lakhe, ngiyakhuleka kongange intaba zakhe zonke, ngiyakhuleka kongange ukujula kolwandle. Ngiyakhuleka ngokuthobeka enkosini yakithi kwaMandlakazi mfathi kaMathandela. Ngikhuleke enkosini yakithi kwaNqobuzulu ematheni. Ngibingelele uNongoma wonke, ngibingelele isifundazwe sonke, ngibingelele uMroza novi ngibingelela abaphathi bokhozi. Ngithi ngiyathokoza kakhulu kuba lapha. Yazi ukuthi njengoba nje usulavele umlaleli woKhoze FM nasey'nkundleni zokuxhumana sekube nemibuzo eminingi abantu abanayo noma amanye ngeke ikwazi ukuphenduleka yonke la ngoba ke la okwamanje nje esifisa ukwazi ukuthi ke usibeke nje kancane isithombeni ngokwenzeka ke endaweni ke mhlawumbe siqale ngiyase Albert Park. Albert Park njengoba siphume umkhankaso omkhulu wokuthi sicela ukuthi lezi insizwa ezabantu bokufika ezilapha ngokungekho emthethweni zihambe ziyolungisa amaphepha azo zibuye kuleli zwe ngendlela eqondile kuze njengoba singabantu nje base South Africa umthetho wobuntu uthi umuntu mangabe lapha eSouth Africa fanele azeke ukuthi ungokwabani uzokwenzani uzohlala isikhathi esingakanani. Manje ke lezi ingane egcwele laphana Mashenge Albert Park amakhanda emizi lawayana abantu labana abazali ababazali babetha amagama babetha bathi ngoSibusiso bathi okwandile bathi ngoAyanda bathi ovusa umuzi. Manje ke uma ngabe uthola izingane zakithi sezimhambima kanjena lokubizwa ngamaphara into ebhlungu ngendlela eyisimanga ngaphezulu kwakho konke lokhu yana kubufakazi bokuthi ngempela abantu bokufika bayalibulala izwe laba abahleli lapha ngokungekho emthethweni ngoba ukube basemthethweni kwabona laba abadayisa idakamizwa ngabe kulula ukuthi sibone ukuthi nangu odayisa idakamizwa. Manje into yenza kungabi lula ingoba iningi labo balapha ngokungekho emthethweni. Manje empondo abantu abakanje idakamizwa okanye khona abanye abazothi hayi thina akuphileki neze nabo ngoba idakamizwa nokuthi basithathele izindlu. Ukhona umehluko khona or kuyafana yonke ndawo? Hayi kuyafana ngane yakwethu. Sikhumbule ukuthi inkululeko thina sesineminyaka ewu32 sangena inkululeko ngenxa yomoya omuhle wethu thina abantu base South Africa. Ingakho ubona bonke abantu befuna ukuzohlala lapha ezweni lethu base besabalala ke nezwe lonke. Into ke sisisukumisa manje ukuthi kulomoya omuhle ongaka thina esiwenzile ukuba kubemukela sibavumele bahlale yonke leminyaka besazi ukuthi abantu bahleli ngokungekho emthethweni la kodwa besiqonda ukuthi abantu bakithi abanye babo baqhamuke eindaweni lapha khona abahluphekile khona noma kunezimpi khona nohulumeni babo abangenzi kahle. So ke sakuziba nje lokho. Manje ke uma usubona sebebeka amakhosi usubona sebedayisa idakamizwa umgangela bengasafuna ukufihla ubone sebeshaya amaphoyisa eGoli nje sabona bebulala amaphoyisa amabili akade bathatha ebasusa enkantolo bayisa lapho kugcinwa khona abantu abasuke besalindele ukuthi basazoya einkantolo. Manje ke lokho sikubona kuyingozi. Okunye kokukhulu kakhulu asebekwenza kokukhulu ke okusethuse kakhulu ukuthi sebedayisa izingane sebethatha abantu besifazane igqila. Uma ubona umuntu wesifazane la ku social media umbone evikela umuntu okufika ubokwazi ukuthi le video ayenzayo isuka indoda imile la iceleni imtshela ukuthi akathini. Mawungaya kubo nje obabuza dadewethu ungaze wenza ivideo uvikela umuntu okufika izwe lonke iSouth Africa yonke ithi abantu bokufika isabadingi wena ubavikela ngoba kwenze njani. Kakhulukazi laba abathandana nalaba base Nigeria bangabantu abahlukumeza ngalendlela ongeke ukwazi ukuyemukela engakwenza ubuyisa ukudla osukudlile. Suke emile la iceleni emtshela emthuka embiza ngayo yonke inhlamba kodwa ebethi lo muntu uyamthanda. Bese ufica ingane yakithi ifaka imakeup ikhuluma kahle ismile noma imamatheka uyitshele wena ukuthi hayi lo muntu uvikela lo muntu okufika ngempela. Iqiniso selitholayo ukuthi usuke emile la lo wase Nigeria eceleni emtshela lo wakithi ukuthi uma nje ungakwenzi lokho kuzokwenza ku1 no2 no3. Abanye babo babakhipha isizisu, abanye babo babashutha bengagqokile, abanye babo babashutha bese inkonzweni zasemakamerweni bawagcina lawo lobufakazi babugcina. Ibona ka sebebisebenzisa ukuthi uma ungakwenza ukuthi ngizokwenza ukuthi bese uthola ingane yakithi yenza izinto engayithandi ngoba izama ukuvikela isithunzi sayo. Sizokhuluma sithi ukubheka futhi nakhona udibalo wasePoint ikakhulukazi njengoba sibuya nje kwelase Albert Park uma sibuya nje ngala. Siyathokoza. Lamiso nezethembiso ongenzeka zivele kule ngxoxo akuzona ezomsakazo uKhozi FM kanye nenhlangano iSABC. uKhozi FM luhamba phambili.
Imzuzu kamanje khombe ukuthi ke amashumi amabili enyanga libumbene ngehora lesishagalombili ekuseni 21 minutes semva ka8 o'clock. Awusuka ni madoda. Yabona ke la kuphela insizwe ngiyaziyo le shaya isigingqikene inhlambe ezo12 nangaphezulu. Mfazi omnyama nezakhe uthi emazweni baba. Yazi upheka ndaba into azoyigiya manje la. Awuthethe lapho konakele manje. Sabona umphakathi usukumile uhamba yonke imigwaqo yeTheku umpokandaba nilihola nabanye obambisene nabo. Sifisa ukwazi ukuthi nje siyaqonda sesiyazi ukuthi kuliwa nalabo abangenawo amaphepha ukuthi noma imvume zokuthi babe seningizimu Afrika. Lokho yakuzungeza, lokho yakungena emafletini, sekumile asezokubona kuqhubeka nowenzile umsebenzi noma sekuuhlelo lithile. Sicela ukusho ukuthi indaba ezitha siqale shenge sidlulise okukhulu ukuthokoza kwethu kubaba umkhwanazi ophethe amaphoyisa lapha esifundazweni. Siphinde sidlulise okukhulu ukuthokoza kumaphoyisa asuke etshaliwe kulezi inkambo zethu othola ukuthi umsebenzi wawo kuba mncane ngendlela eyisimanga ngenxa yenhlonipho nokuthobeka kwabantu abaqondayo ukuthi sizokwenzani la esisuke sikhona. Akuphelile shenge nawe V akuphelile lo msebenzi esiwenzayo kunamabhilidi noma kunezakhiwo lapha eThekwini ezinkulu ezingaphansi komnyango wakwa-Works ezigwamandwe ngabantu bokufika bengagcini nje ngokuyigwamanda ngoba bengenayo indawo yokuhlala kodwa beyigwamanda ngoba bese beshaya imithetho ukuthi akungenwa khona kanti ngaphakathi kunemikhuba emibi. Sasifuna nje ngaleyo sasakhiwo sasifuna ukukhombisa uhulumeni ukuthi kulula kangakanani kulungisa inkinga yokugwamanda kwamabhilidi lokuthiwa i-hijacking of buildings la esifundazweni. So ke umonakalo okhona kulamabhilidi athathwe ngenkani uyesabeka ngaphakathi njengoba sangena lapha ngaphakathi nje safica ukuthi kunengane noma singangena ngasonke kodwa umacingwane wangena sicela ukwedlulisa okukhulu ukukhala kwethu ngokushelwa kwakhe umuzi. Sifisa futhi ukuthi sicela insizwa nabantu bonke ukuthi behlise umoya bebeke nje umoya phansi abaholi bakhona bazolulandela kahle udaba kungasingayithatheli thina umthetho ngezandla ngoba enye yento eyenzakalayo njengoba umacingwane eshiselwa umuzi kuzanywa ukucingwa indlela yokona lo msebenzi esiwenzayo kuzanywa ukuthi sisukume thina bese kuba khona into esiyenzayo ezothatha konke lokho okuhle sesikwenzile iyokufaka emgqonyeni manje ke sicela abantu bakithi behlale phansi sikhona thina bese thembe nje ukuthi sizoyilungisa kahle lapha na Rosa eBenedict sathola ingane neminyaka ewu13 ethandana nomuntu wangaphandle oneminyaka engaphezulu ka48 iphethe ingane iyincelisa 13 years kwatholakala idakamizwa kwatholakala lonke uhlobo lwento amaphoyisa kusemaphoyiseni ke ngenxa yokuthi sasifuna ukukhombisa amaphoyisa ukuthi ngempela njengoba sizinsizwa nje ezinye izinto siyiyeke ngabomu kodwa hayi ukuthi ngeke sikwazi kuyilungisa thina sathi nje insizwa ayizungeze ibhilidi bese ihlala phansi zazungeza insizwa sakhiwo zahlala phansi amaphoyisa sawacela ukuthi angena sihlonipha angena amaphoyisa abuya nenqwaba eyidakamizwa abuya nabantu ngalo msebenzi esawenza kulesa sakhiwo mashenge nawe V kwa suku umuntu owatholakala ngaphakathi wayokhomba idakamizwa emtateni zika 13 million. So engisho ukuthi ke kungabukeka nje kwabanye abazama ukusiqeda amandla bekhuluma zonke izinto abayikhulumayo kodwa iqiniso lithi umphumela walo wamsebenzi esawenza nomsebenzi esazoqhubeka siwenza waba mkhulu kakhulu. Okubhlungu nje kakhulu esisazokulandela ukuthi inkosazana esebenza eminyango kulela bhilidi ixoshwa ukuthi umuntu ophethe security lapha owumnikazi we-security guard lela bhilidi waseKhongo ingane yakwethu inkosazana yakwethu bebisebenza lapha yana ixoshiwe ngoba kuthiwa yiyo eyathasize lapha. Iqiniso lithi ayikho isakhiwo esigwamandwe ngabantu bokufika la eThekwini mina engingenalo ulwazi lwalo lonke ifloor nefloor ngazi ukuthi kwenzakalani yingakho sawakhombisa amaphoyisa nje sizama ukwakhombisa ukuthi nabo ubufakazi obubodwa nje singanikhombisa bona saze sathi uma ningatholi lutho nisibophe. Ngiyathokoza. Abantu abazethu lezi zinto futhi ke mangabe sikhulunywa le kude nje
ungacabanga ukuthi hey kanti izijule kangaka zisinda kangaka abantu abafana nani emfowethu siyababonga kakhulu ingakho nathi sukukhoze breakfast senze isiqiniseko sokuthi zonke izinto ezidinga umphakathi kumele umphakathi uzazi sisondeze eduzane bethe abantu bevuka nje baqondisise ngempela ukuthi umsebenzi awulula futhi umthwalo usudinga thina njengabantu baseMzantsi Afrika sisukumeni sonke manje silwele izwe lethu laseMzantsi Afrika mhlawumbe sesizoyivala nje Mhlonishwa ngiyazi ukuthi kukhona okuvelile endabeni ukuthi senibanikeza mhlawumbe insuku zicishe ziba30 okanye kupheleni kwayo lenyanga esiphezulu okanye kaJune ukuthi ke impela bashaye bachithe la ezweni laseMzantsi Afrika nanokuthi khona la sibonile ethangameni sabezindaba kukhona uwe okanye nomholi weqembu March and March kanye nomholi besifundazwe bakwaZulu Natal mhlawumbe isinqumo lapho nomphumela yile engcine nivumelana ngayo. Sicela ukwedlulisa okukhulu ukuthokoza kubaba uMkhwanazi no Premier kwaZulu Natal ubaba Mhlonishwa undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli ngokuthi bengabaholi besibize bezofuna ukuza ukuthi yini le esiyenzayo safike sayichaza ke ngokwendlela esichaze ngayo bakuthokozele basebecela ukuthi bacela sisebenzisane nabo ukuze sinikeze ithemba nakubantu abangekho la ngoba siyazi ukuthi baningi abantu abakhuluma okungekhona bese kugcina kuphuma kuba ngathi khona nje into yodlambedlu nabantu abangaphatheki abalapha esifundazweni manje ke uma umholi njengo Premier no baba uMkhwanazi awukwazi ukuthi uvumele isimo esinjalo ngoba amanga ke kodwa kusuke kungamanga kodwa kamanga mayengachaziwa abayiqiniso so ke ingakho bekufanele sihlale nabo sikuchaze ukuthi cha thina nakhe sikwenzayo nanokuthi siceleke bonke abantu abasebenzela ubaba uMkhwanazi nabasebenzela ubaba uPremier ukuthi phela asikwazi ukuthi mangabe sesihlangene nobaba uMkhwanazi nobaba uPremier bese kuba ngathi lenkinga intsha sikuba nakho ngushilo kubaholi bami ngathi cha abaholi nizothi nisalungise nikulungisayo thina sizobe siqhubeka ngoba kukhona okulungayo ngalento esiyenzayo so ke ilezo zinto okufanele ukuthi umphakathi uzazi nanokuthi ke sibekezele ngoba phakathi kwabantu abeza kulama mashi njoba nizwa kukhona abantu abakhalazayo bethi hayi uphakela umthakathi uyashana kwimashi uphakela umthakathi uyathethisana kwimashi ingoba thina siyazi ukuthi kukhona abantu abasuke bethunyiwe abathi akuvalwa amakhamera njoba sishutha silapha sibeka ubufakazi bokuthi ngempela into esiyenzayo iqondile fanele kushuthwe yonke into ngoba yonke into esiyenzayo iqondile akukho la kufanele kuvalwe khona ikhamera manje mawuzwa umuntu ethi akuvalwe ikhamera ubokwazi lo muntu ukuthi okokuqala ufuna ukweba okwesibili ufuna ukuxova ukuze kuzothi mase kuphume indabeni ntambama siphume njengabantu abonayo kade sebelutha kade sebenza ngenxa yokushutha sikwazile thina qobo ukuyibonela abantu esihamba nabo abagangile bathatha ama cellphone ezitolo bathatha izipika zabantu bokufika into esingahambisani nhlobo ke nayo so ke ingakho sithi abantu ababekezele bese thembe nje siuhole kahle umkhankaso uyozuzwele ngoba into esiyenzayo ngoba siphuma ngobuningi obungaka ukukhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni uyasibona thina singabantu bakho sizingane zakho ukuthi sikhathazeke kanjani ngakho sicela ukuthi usinake. Siyabonga kakhulu mfoka nje abantu abothu bakanye nathi sesidedela nje siyathemba futhi ukuthi makuwenzeka kuvuleka lezo ikhala abantu bethu abazokwazi ukuthi babe nalawo makhono ukuthi bangene kulezo indawo lezo kade mhlambe sihleki labo ke abangenawo amakhono kunjalo shenge kakhulu inkosi uMancinza lapha inkosi yakwaZondi ibophezele kakhulu ekutheni benobaba angazi noma ngengimbalulo kwamanje kodwa ukhona ubaba walapha eKZN omkhulu oyibophezele ukuthi sizoqala siqeqeshe noGoogle lethu xaba uofarishile njengamanje sine program ofuna siyiqale nezingane zakwaNongoma ezu100 okufanele zifundiswe ukuhweba ukuze uma ngabe bephuma laba bantu kube khona abantu abangenayo kuzo zonke ke indawo lapho kunabantu khona bokufika uma bephuma kufanele kungene umuntu wala eSouth Africa kodwa into yokuqala ezokwenzeke ukuthi lezi izingane zakithi ebezisebenza kulezo izitolo yizo okufanele kube ngezokuqala ezingena kulowo msebenzi ngoba vele ziyawazi. Siyabonga kakhulu ngiyamkhulula ngiyahlangana Zulu wasephendula ukuphakela kodwa noma engakaphendule radio kodwa ke kulungile siyathokoza vele sihlangane kanjani manje sesiyahlukana kathina ndawo siyathokoza sehlukane nabesile. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is uphakela umthakathi ulapha ku Ukhozi FM. Ukhuluma into eziningi kakhulu letinye tingishiye nami ngimangele ukuthi ayibonga lesikhani akhuluma nendzabi ukuthi ku one of the buildings bathole umntwana lona 13 dating i foreigner lelingayetulu kwa 40 lize
lele ya foreigner selinimntwana naloyo South African lona 13 guys. It's so sad tinto letendwa ama-foreigners e-South Africa, like it is so heartbreaking. Benza ukhuluma nangokuthi indlu ya ngizwe emchunu lapha eMbombulu ishisiwe. Sibonile sonke le story leso besitrend itolo lokushiya abantu abaningi kakhulu baqasukile basho ukuthi yabona ama-foreigner avasijwayela e-South Africa, because we know ukuthi abantu abashisa indlu ya ngizwe emchunu bani bokufika, because they are trying to shut them up because babhizi bama-patriots, babhizi baqosha ama-foreigners e-South Africa, and batijela nje ukuthi bangathulisa bona, bangasusa bona, ama bangathusa bona kuyophela ngawo onke la mamachi laqhubeka kolana eMzansi. So guys, it's so sad man, it's so sad nangokuthi indzaba yama-foreigners e-South Africa siyayibona ukuthi serious kangakanani, nangokuthi nabo batimisele kangakanani kusikhomba ukuthi they are not going anywhere. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.